Yes, Lord. Hallelujah. What is it that come now? Come them up, since I go, we bump it, we should say them up. Come them up, since I go, we bump it, we should say. No one just say now. Yes. Hallelujah. No one can come down and move. We bump it now, we bump it now. We bump it now. No one just corner. You also mercy and move another puppy. Or any car, or any side. Yes. Uzothi ebusuku namhlanje gcina umlilo wakho futhi. Ukwazi ukuthi kuphi umlilo wakho. Kodwa mina ngizothi namhlanje gcina umlilo wakho futhi. Kuzokusiza lokho ebudeni. Yes. Ngoba uzothanda abantu sebekhulumile nawe bahlanga nababili bathathu bakhuluma ngawe wena kwenzayo phonsa emlilweni. Yes. Awuyubo uyothini khuluma ngamka. Usuzwile bethini kodwa wena uyathatha uphonsa emlilweni. Yes. Emsebenzini wabona behlangana bephuza ikhofi uthi uyakhamba bethi hayi lafa kanjalo ngekhehla thatha phonsa emlilweni. Lelo khehla lele lafa kanjalo. Musu babuza ukuthi lakabani ikhehla. Cha wena thatha phonsa emlilweni. Amen. Ngoba ugcina umlilo wakho futhi. Wena ukhathazeke ngoba la eduze kwakho kunomlilo uvuthayo. Wena uthatha izinto iphosa emlilweni. Bese umuntu uthi impela namhlanje hayi impela lokhu impela siyambuza. Okay. Balindele thatha izinto uyiphosa emlilweni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. uPetro inyawo sinamathele esandleni sakhe ubonakala engakhathazekile futhi unakhona into ephazamisana nje engqondweni ngoba umuntu uthi emehlaselwa izinto ingqondo yakhe bese iyagijima. Hallelujah. Azakhohle ukuthi konke kunoJesu eduze kwakhe. Yes. Nanohlasela ingqondo yakhe ibhadule. Yes. Igijima indawo zonke yelapho uye kanti unoJesu mawuhlasela wena bika kuJesu ngoba uJesu ngaso sonke isikhathi uyena. Yes. Amen. Akhohle wena ngogoalkeeper lo Pirates lo obuyahluleka abangibukana lithi ibhola shonele naye cha sikhuluma ngoJesu ngawasana. Hallelujah. Ayakhola lePirates angikho lapha ebholeni kodwa nje ngilapha sabazi ukuthi gcina umlilo wakho uvuthe. Kokusiza lokho ukuthi namhlanje ngakho ngithe ukuba khona kwakho la kusizile kubona kunento ozoyithola namhlanje. Amen. Lokho lebefanele uthaka khona la ayitholanga ukuthi wena ngaso sonke isikhathi umlilo wakho ugcina ukuthi uvuthe. Yes. Awuhlali uvutha ngaso sonke isikhathi. Yes. Ebusuku nasemini ntambama ngasikhathi sini wakho umlilo uvuthe. Menza uJesu be-active empilweni yakho. Yes. Hayi iziphi thina azone zethu noma ngabe sihlasela kangakanani kodwa lezo ziphi sinikeza umnikazi. Yes. Yengathatha amelane abhekane nazo. Amen. Hallelujah. Sengihlala phansi bathi abantu bakule ndawo esiqhingini saseMelita bathi ngempela lo muntu lo uyinkinga bazalwane. Ngithe sengibuyela kule phuzu lokuthi kwenzekeni umuntu efika umlilo webrayi abantu bajala amabrayi umlilo wenza inyama awufika sawulungela impela ukuthi osemanje uyibeke phezulu afakale phansi nathela amalahle amasha kusho
ukulungiselela ukuthi umlilo ube right. Kodwa uphepho uPastor Paul uzayena nenkulu zoqala umlilo. Kukhona into zoqala ebenitha abantu bakhona bebekade bengayiboni uthi uphethe isiqalo uzoqala izinto ezintsha. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Kunenye kade bengayiboni. Yabamangasa bakhala ukuthi inyoka inamathele esandleni sakhe inophoyisa inkoda nawe. Yes. Kwenzeka kanjani? Yes, Lord. Ingoba unezinto ezizoqala. Oh, yeah. Akunezinto ezizoqala kuzophuma inyoka sinamathele kuwe. Yes. Amen. Sifaka ubutha Yes. ngoba ifuna ukubulala. Amen. Ngoba uphethe izinto ezintsha ezizoqala. Yes, Lord. Owakho phonsa emlilweni Oh, yeah. ngoba zikhishwa ukushisa. Ayikho into emelana nokushisa. Uma isenza ukuthi ayikhona nakho ngisho impela phumela uba wena kuyisela phakathi emlilweni. Hallelujah. Amen. Sengihlala phansi 2 seconds bazabana. Hallelujah. Lithi lenkosi labantu bamangala kakhulu baze bathi bona hayi nomuntu le impela cha ubulala wena. Lithi bebe mase bebona isikhathi. Oh Nkosi yami. Yes. Awuyibambe isihloko sakho. Yes. Mase bebona isikhathi uhambe endleleni. Yes. Bebona ukuthi awuwi. Yes. Bagcina sebekhuluma ezinye izinto. Oh, yeah. Mase bebona isikhathi. Hayi abantu bayabala. Oh, yes. Uhamba nje endleleni baba. Oh, yes. Hamba indlela yakho baba. Kodwa mase bebona isikhathi. Yes. Bebona ukuthi hawu lo muntu. Bayaqala abashithe bathi kantumbane. uNkulunkulu. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Ngoba ubona ukuthi awuwi. Lo poison obekufaka kuwe awusebenzi. Lezi zinto ebefisela zona aziphumeleli. Ubona lokuhamba. Lokho thina sakushesha endleleni. Ubona lokho ushesha kakhulu. Bethi hayi bo ngeke usazo. Hey. Yes. Hallelujah. Nana ukuthi unomlilo seduze kwakho. Thatha isikipho. Yes. Lithi iBhayibheli qhubeka lasafunda ngakhona. Emva kwalokho uPastor Paul akaphilisa abantu. Ilazi nabakhona izinto ezintsha. Lo bembuka bembona umuntu engathi alungile. Bembuka bethi ngempela umbulali. Siyazi vele ukuthi umbulali. Abantu bazokhumbuza izolo lakho basebebona izinto ezintsha Yes, Lord. empilweni yakho. Yes. Bazovusela ukuthi manje wake wabulala. Yes. Ngoba sebebona impilo yakho seyiqala isiqalo esisha. Bazokukhumbuza ukuthi manje wena wake uhlakaphi masuqala isiqalo esisha. Bazokukhumbuza ukuthi manje wena wake amagobomo usuqala isiqalo esisha. Yes, Lord. Yes, Lord. Lalela. Sengihlala phansi 1 second. Abantu bakhonela for ukukhumbuza. Izolo lakho. Abakhonela ukuba nawe lawe khona. Kodwa bakhona eduze kwakho for ukukhumbuza. Awusezwana nzizwa kithi. Yes. Hallelujah. Bakhonela for ukukhumbuza ukuthi manje wena ukhumbula. Usathi inkosi yami ukhohliwe lento bethi yakhumbula. Usathi kodwa inkosi yami ngifuna izolo lami bethi yakhumbula. Hayi! Thatha ufake emlilweni lezo zinto. Zishi. Ngihlala phansi nje kodwa esekhethi bazalwane. Siyabonga Jesu ebusuku. Yes, Lord. Kodwa nje esekhethi ngihlala phansi.
izinto zakho zizoathemba kakhulu manje zibonakala zihluka ziba zintsha. Yes. Manje zabonakala zisamile. Ilapho ezihlasela khona izinto zakho. Manje zabonakala zisezintsha. Sizohlasela kakhulu. Yes. Ukuthi gcina umlilo wakuvutha. Ukuthi lezi zinto bekhanga ngapha ufaka emlilweni. Sikhanga ngapha ufaka emlilweni. Umlilo wakho awuhlezi uvutha ngaso sonke isikhathi ukuze umsize endleleni. Hallelujah. Umlilo awuhlezi uvutha. Ake nikhumbuze isihloko sami sihlala phansi. Angazi ngizothi ubani esekhendi kodwa khona laphana nje esekhendi. Sengihlala phansi, hallelujah. Ake nikhumbuze isihloko sami ukuthi awukazi ubasha umlilo ungezokwenza lutho. Amen. Awukazi wabasha umlilo nje ubasha umlilo basele ayibasele nje. Cha. Phakathi ukuthi uyagodola noma uzokosha inyama noma ufuna ukupheka noma nje khona ufuna ukwenza. Hallelujah. Amen. Uthi Isaac uyise uthi baba uthi na umlilo uthi nazi inkuni ngiyazibona nangu nombese ngiyabona konke lokhu osetshenziswayo kodwa manje iphepha. Yes. Yawazi umhlatshelo ukuthi awukazi wabasa umlilo ngaphansi kwesandla kodwa manje umlilo wakho uvutha. Ingakho kunesizathu sokuthi umsize endleleni. Awusubaseli nje manje. Subaseli ukuthi nakuphuma izinto ziphuma kuwona umlilo izitha zikuthumela kithi sikushaya khona. Yes. Awusahlala phansi kodwa esekhendi bazalwa ngintole ukuthi size enkonzweni umkhuleko bazalwane. Ithi inhliziyo yami angiphathise bazalwane ngiphethe into ethize. Uhamba uphethe ukhumbule ukuthi umlilo wakho awuhlezi uvutha ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Amen. Hayi noma sekukhona abafuna ukucisha madoda. Ngoba zokhamba abafuna ukucisha umlilo wakho. Kodwa wena Yesu umlilo uhlezi uvutha. Awufaka insana emlilweni. Yes. Khombisa ukuthi uyaqala. Ngoba zona izona ey'qala awukwazi ukuza ney'ndodo uzobasa kudinga ukuthi ungazule kube khona insani esizonala umlilo. Yes. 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 Sengihlala phansi half a second. Ngixolele ingane zakwethu. Hallelujah. Vele sengizohlala phansi nje ngeke ngisasho lutho. Siyabonga ithuba. Kodwa sibonga nokukhuluma kaBongcwele. Yes. Sibonga ukukhuluma kaBongcwele kule ndawo. Yes. Uthi keep your fire burning. Yes. Gcina umlilo wakho uvutha. Noma ngabe thiwa seqhambi izipengana. Kodwa uthola ukuthi uhlezi wena ukhathazeke ngoba uphothela emlilweni. Keep your fire burning. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Yes, Lord. Ebusuku Yes. ukuba khona kwethu kule ndawo Lord. akubanga yize. Yes. Kukhona abangekho la. Hallelujah. Kusiyama abangasozanga lutho. Imiphefumulo yabo iyakhala iyalangazelela ukugcwalisa amandla kaBongcwele. Yes, Lord. Kodwa abekho kule ndawo. Laba bakhona Nkosi yami. Siyabonga ukuthi uyasikhumbuza ukuthi umlilo wethu awuhlali uvutha.